Sikhuluma nabathandazi izingane zikamoya, izingane zesithunywa Nkosi yami zamanzi nezintaba eziphezulu. Lapho khona kunobunzima esihlangabezana nabo Nkosi yokuphila. Ngithi mayiphole inhliziyo kulezo zinyembezi nomzwangedwa. So zonke uhleli uwedwa, ukhala ezingamathonsi ukuthi wenzani enkosini. Lo mthwalo ongaka Nkosi yami nale mimoya oyiphethe, kungabe na uzokwazi yini ukuyimela ngoba kuyimanje uzizwa engathi uyahluleka. Izwa igama mthandazi. Guqa ngedolo mntakama ukhuleke. Hamba uye emfuleni mntakama ukhuleke. Hamba uye entabeni mntakama ukhuleke. Ngisho ungakhihla sikanandi, sikhihle kodwa ube ukhuleka. Ngeke kusize ngalutho ukuhlala endlini usigoqe ngengubo utetema. Ngakuba imimoya eminyama yilapho khona ithola isidlo sayo. Wena ngesikhathi ukhihle sikanandi isililo, yilapho khona imoya isizakala. Phakama-ke usisize. Ngakuba lo msebenzi onikezwe wona ubalulekile. Baningi abangemumva abasazokulandela, belandela lokukhanya okunako. Ziyakudinga lezi zingane ezilahlekileyo ngakuba usizo lakho lomoya omuhle wezithunywa zamakhosi eziphezulu eziletha imiyalezo eyokwazi ukuthi ikhiphe eminingi imindeni emaketangweni ebophekele wona. Minyaka neminyaka kunezingane zikaNkulunkulu esezizame zaze zahluleka, ezinye zaze zawela ezintweni ezingacabanga ukuthi zizoke ziwele kuzona. Uyawubona umsebenzi okuhlalela emngakanani? Sukuma-ke mntakama uhambe uyosebenza.